Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZN TV nifundele uphilano wakacebe khulu sanibonani. Ihlokwane ehamba phambili zithi umalume usolwa ngokudlwengula umshana. Kuhlakazwe uphiko lwentshalo ANC eMusadladla kanti ishaye umduvo isebenza esibhedlela eSecopho. Sanemukelene nabakambombo shomnyama kwindaba zethu ze1KZN TV. Ubutho ukuthela uveva namuhla umphakathi wase-Ashdown eMgungundlovu ufuna wesilisa osolwa ngokunukubeza ngokocansi umshana wakhe anqatshelwe ibhayili. Laba basho kanjena ngesikhathi bebhekisha ngaphandle kwenkantolo kaMantshi yakhona eMgungundlovu lapho bekuvele khona kumsolwa. Kulesi sigameko kokubika ukuthi kumsolwa wanukubeza ngokocansi ingane yentombazane ezalwa ngudadewabo ephindelela ikhathi ezahlukahlukene. Amalungu omndeni womntwana obeyisisulu sokunukubezwa angeke adalulwe ngenxa yokuvikela isisulu esingaphansi kweminyaka e-16 obudala athashaqekile ngesenzo sokuhlukunyezwa komntwana wawo. Kungiphatha kabuhlungu nje lento eyenzekile ngoba uma walengane washona. Wathi mayeshona sathi siwumndeni sicela ukuyithatha ingane. Banqaba nayo. Kusiphathe kabuhlungu uma ngabe sesibona ingane sekwenzeka kanjena kuyona. Endube engaqali. Untombazane lo ngimisho ukuthi uyena owangitshela ukuthi udlwengula ingane. Wakwathi khona eAshdown naye ngoba ethi uya ngoba kusekhaya lapha naye sexakwe ukumxakile ethubalekela khona. Wambhudukeza naye wafuna ukumbamba. Wam overpower ke lona ke ngoba enamandla edakiwe yena edakwe lokho okukahle. Laba bathi baphatha kabi ukubona elinye ilunga lomndeni liveza ikheli ongahlala kulo umsolwa uma engadedelwa ngebhayili. Manje ngiphatha kabuhlungu mangabe ngithola ukuthi kukhona ongazibuzwa lobuhlungu engimzwayo mina nguAntwengane ukuthi athi uyamkhipha ngaphandle. Mangithi ngiyabuza ukuthi uyibona lento injani ungibuza ukuthi ngingenaphi mina lapho. Ngiyamchazela ukuthi mina nguAntwengane uma wengane wakithi uthi ngingenaphi uyakhuluma ke lokukhulumayo ukuthi singenapho bani wavula icala. Ngithi icala ngilazi ukuthi lavulwa ubani mina ngezwe sekuthiwa ngizoqula icala. Uphiko lenhlangano leqembu le-ANC lube ingxenye elombhekisho. Siphatheka kabuhlungu njengenhlangano uma sihlangabezana nento enjena. Kuphinde kube inyanga yabantu besifazane. Siyafisa kakhulu ukuthi inkantolo izingalenzi iphutha lokuthi imdedele. Siyabonga nje ukuthi ke namhlanje futhi akazange adedelwe necala lihlehlile noma ke sesiphatheka kabuhlungu uma kuqhamuka umunye wesihlobo sabo aphinde naye abo wesilisa ngoba angeke simbize njengendoda kulesimo esibhekene naso ukuthi angaba nesibindi esingaka sokuthi azothi uzokwazi ukuthi yena amthathe amnike indawo yokuhlala. Ilokho nje osekusiphathe kabuhlungu kepha ke siyabonga ukuthi ke nje usavalelwe ngaphakathi. Ikhansela linxusa besilisa ukuba babhukule. Siyafuna sokuma amadoda abonakala. Namhlanje ukuphumile umphakathi mningi but siyafisa ukuthi amadoda abe ingxenye yalomkhankaso wokulwisana nokubulawa kwabantu besifazane nokudlwengulwa kwawo. Asidlali kulento sizobuya futhi ngomhla ka23 kuAugust. Nakhona sizobe sizokhuluma into efanayo ukuthi lo msolwa asiboni ukuthi umphakathi uphephile mekhishelwa ngaphandle futhi noma ngabe even kwa alternative address asiyifuni kulomsolwa. Leli cala lihlehlisiwe ukuze kuzoqinisekiswa ikheli elisha umsolwa angahlala kulona uma engadedelwa ngebhayili nokuthi aphinde afake isicelo sakhe kabusha. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube kuseMgungundlovu. Umholo wophiko lwentshalo ANC esifundeni Musadladla enyakathweni likaMthaniya uMthobisi Mtshali uthi ungenze kahle kwaleli qembu okhethweni ka2021 nolika2024 ikhona kuholele ekutheni ke kuhlakaza lelo phiko bese liphelelwe isikhathi. Ekhuluma ke neziko leindaba le1KZN TV uMagalelo uthi umsebenzi obahlalele kumanje ukuyoqala phansi emagatsheni bavuselela amalungu bezwe nezinkinga abakhala ngazo. Ukwehlelwa ukwesekwa kwiqembu likaKhongolose kwesifunda iMusadladla enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal nokungesinye sezifunda ezinkulu esifundazweni kuholele ekutheni ukuhlakaza ubuholi bophiko lwentsha obesephelelwe isikhathi. Kube sekuqokwa ubuholi besikhashana uze kufika usuku lokuhlala kwengqungquthela yentsha. Kuzokhumuleka ukuthi kwehle kakhulu kwesekwa kwaleli qembu likaKhongolose kulesifunda njengoba bonke omasipala abahlanu bephethwe yiqembu le-IFP. Izinto ezisibekela isikhona ekutheni kube khona ukuhlengahlengiswa kohlaka la eMusadladla. Mhlasimpe sizokhumbula ukuthi sisuka kuma election uma sisuka kuma election zibe khona izingqinamba zokuthi
uphiko lukaKhongolose alikwazanga ukuthi liwine kahle ukhetho, so kubonakala ukuthi kube nokusilela emuva ekutheni mobilize abantu abasha noma kugqugquzelwa abantu abasha ukuthi behambe ovotela i-ANC. Kwase kubonakala ukuthi sikhona isidingo sokuthi lapha kubantu abasha kuyadinga ukuthi i-ANC Youth League ibe ingxenye yokuthi ikwazi ukuzohlengahlengisa ihlanganise abantu abasha, ikwazi ukumobilize so that abantu abasha baseMusadladla bezoyithola beyingxenye nabo yabantu be-ANC. Nawo ukuthi ubuholo bese bukhona bese kuphelelwe isikhathi eregionini, so bese kufanele ukuthi kube khona indlela entsha yokuthi kuqokwe ubuholo obusha obuzokwazi ukuthi buthathe abantu abasha ubayise kwiCongress abantu abasha baseMusadladla. Umholi walolu phiko kwesikhashana uMthobisi Mtshali uthi okubahlalele kulesi sikhathi besezitanjeni ubuyele emagatsheni banxenxe abantu baphinde bezwe nesikhalo zabo. I-role ihlalele ekutheni sikwenze njengamanje ukuthi sihambeni semabranchini sibuyele phansi ezimpandeni emasebeni kaKhongolose nasemagatsheni kaKhongolose, sihambe siyonxenxa abantu abasha ukuthi sibajoyinise, siba recruit bekhanda amasebe, kube nama-branch asolid, ama-branch azoba active. I-role enkulu abantu abasha is to champion ama-interest abantu abasha, iy'dingo zabantu abasha phansi emakhaya, emalokishini, kuyo yonke indawo lapho kukhona khona umuntu omusha. Kufanele uhlaka lwethu le-ANC Youth League li-ensure ukuthi lizibeka phambili iy'dingo zabantu abasha. Ubuqembu ngaphakathi eqenjini le-ANC yinto eyaziwayo, kanti uMtshali uthi makunento engabaphathi kahle abantu kumele bayikhulume. Abantu abasha besekujwayelekile-ke ukuthi if kukhona izimpi ezikhona ngaphakathi kaKhongolose noma kukhona ungaboni ngasolinye ngaphakathi kaKhongolose, mase kusetshenziswa abantu abasha ukuthi kube yibona abalo lezo zimpi. Sina sizungena-ke kulezi zimpi njengophiko lenje abantu abasha. If kukhona izinto abazibangayo kufanele sikwazi siyi-address, sikwazi ukuba unite thina njengabantu abasha because abantu abasha ibona abayi-future yezwe. Iqembu likaKhongolose libonakala lehla kakhulu kwabalivotele njengoba lihlulekile lancama ukuthola amaphesenti angama-51, 51%, noholele ekutheni kube nohulumeni ubambuswano. Ezindabeni ze-KZN TV kube kuThabani Maphumulo eMpangeni. Isebenze ihlanza kesibhedlela iChrist the King eseXhopo iqhinqe ngaphandle kwamasanga esibhedlela zikhala ngongaholelwa kenkampani abangaphansi kwayiYahweh Trading. Lezi isebenzi ikhala ngehluku sikamphathi wale nkampani. Bathe kuphela izinyanga ezimbili zonke bengaholelwa. Bathi okubaphatha kabi kakhulu ukuthi iziphathimandla zesibhedlela sezibayakela ukuthi bangabesala ukubhata ngaphakathi esibhedlela ukuzosebenza. Zivuka nsuku zonke ukuzoqhinqa kanje emasangweni esibhedlela izisebenzi zenkampani iYahweh ehlanza isibhedlela iChrist the King eseXhopo ogunoseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Lezi izisebenzi zithi sekuphela izinyanga ezimbili zingaholile. Bengasirholelanga inyanga esimbili. Lento le ayiqala ukwenzeka uDisemba azange sikuthola ukujabula nenkani zethu, azange sihole. Happy New Year zangahola. Saze sahola emva kwa Happy New Year. Kwaphinda kwasiphinda ngephasika sangahola. Saphinda futhi sahlupheka nengane zethu sangalidla kahle iphasika singaholanga nezingane. Kuyinkinga inkampani yadisqashile ayisenzeli kahle. Imali siyahlupheka. Kuloku ke nje size sathatha isinqumo sokuthi masiphume sizo striker engasiholelanga inyanga ezimbili. Sihlengezela izinyembezi sakhala isisebenzi sasesibhedlela uma sichaza usiza babhekene nalo. Sibangisana nezingane zethu insipho yokuasha, insipho yokugeza iparish sesihlupheka sesicela komakhelwane. Isihlukumezile kakhulu le nkampani besithi thina sabasebenzi njengoba siphelele sisonke la sicela ukuthi inkampani entsha efikayo isithathe ngoba sixakekile emzini yethu asikhokhe nanemoto khona nabarentayo sixakekile nje sihluphekile sabafelokazi khona omama babafelokazi nobaba bakhuhlisa izingane nodadewethu abamele imizi yasemakhaya. Mangabe izingane zingadlanga endlini zisizwa amasistela ezakamnje zisiza amasistela hambe zocela ukudla emasisteleni. Esinye isisebenzi sithi mabezama ukuxhumana nomphathi wenkampani ebaqashile uvele athi imali akanayo. Umqashi ke kade sithi mesingaholile simtshele ukuthi sinenkinga phela sidinga imali.
ongangokuba yena adevela sitshela ukuthi imali akanayo. Kuthe uma sesithi sesifuna ukungena ngaphakathi esibhedlela sesithi yoklina ke ngoba imali ethingenile uCEO wasivimba. Wathi singabe sisangena. Uthi abakufisayo ukucaciseleka ukuthi kungani bengavunyelwa ukuzosebenza ngaphakathi esibhedlela. Umphathi isibhedlela straight usivimbile. Into esifisayo njengamanje ukuthi inkampani ezofika sicela ifike kufika umnini wenkampani kuphela. Sikhona thina asinankinga nokusebenza inkinga kade kuyimali yethu kuphela. Ethinta umphathi wenkampani yawe uziphikile izinsolo zokuthi izisebenza akazikhokhelile. Uthi uzamile ukuxoxisana nabo kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. Uthi inkampani yakhe isixoshiwe ngaphakathi esibhedlela ngenxa yokuqhinqa kwezisebenzi kanti basaqhubeka nezingxoxo ukuzama ukulungisa isimo. Lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngiseXhobo. Ake siye etoleni nebesilo sobuye sibuye futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Ihlokwane ehamba phambili zithi umalume usolwa ngokudlwengula umshana. Kuhlakazwe uphiko lwentshalo ANC eMusadladla. Kanti ishaye umduvo isebenza esibhedlela eseXhobo. Abazali bezingane bezimelela kuleli mncintiswano nobuhlu bubanjwe leBangkok ezweni laseThailand basebenzisa umcimbi wokuzamukela kwabo kwesikhumulweni sezindiza eKing Shaka eThekwini ukubhodla umlilo ngokungenami ngokungahanjiswa kahle kweinhlelo zokwelekelela laba abasuke bengenela umncintiswano efuzele. Abazali bathi kwesola inkece kwabazali kholela itheni iningi labantwana liphunyuke leli thuba elingqezi vele. Abazali abebebhodla umlilo bakhwele badelika kakhulumeni ngokusonga izandla uyekelele imincintiswano okuhloswe ngayo ukuqhakambisa amakhono kubantu abasha. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka umcimbi wokwamukelwa kwamantombazana amathathu abemele elakuleli emncintiswaneni wonobuhle iMr and Miss Teen Super Globe World Beauty. Kubhlungu kuthina abazali ukuthi ezethu ingane zihambile kodwa zikhona ezinye ingane ezisayile ngemuva. Ilokho nje bengifisa ukuphusha ukuthi siyacela ukuthi uhulumeni angenelele into ezifana nalezi. Kubhlungu sesihambile thina siko Thailand. Mawuthi uyaxoxa nabantu abaqhamuka kwamanye amazwe bona bathi bakhokheliwe yonke into ukuze bafike la bekhona, whereas thina sikhiphe emaphokethweni ethu ukuthi ingane zethu zihambe. Izingane uzanile uke wayithatha ngiyakhumbula sebe prepare ama last preparations abo bese eThekwini bebengenakho ukudla kwadliwa nje eminye imqwayiba lapha ngibona ukuthi imqwayiba ledliwa lapha. Sine problem eSouth Africa ukuthi abantu bafuna ukubukwa befuna ukuposta ama bill o87,200 something thousand ingane ngala za struggleish kanti lezi ingane ithina futhi sobe sisithuka zithi semgwaqeni. eSouth Africa sine crisis amaphara sibabiza kanjalo. Abebemele elakuleli babuye beyikazela imqomelo njengoba ke benqobe emkhakheni yahlukene kubaloke nemkhulu okuhlanganisa ukulala isibili emqhudelwaneni omkhulu kanye nokudla isicoco sePrincess of Africa Face of the Year neminye. I-competition it was ibinzima angifuqamba manga ibinzima. One thing esinotisile laphayana ukuthi ujudge the day ufika and now we didn't know this, to be honest mina I didn't know. Ngibe isibonelo kwamanye amantombazane ukuthi intombazane encane eyayiphupha nje ngumodela iphupha ukuthi zifikele kude lawo maphupho lawo engiwaphuphayo ayafezeka kodwa into kumele uyenze ukuthi you must put your mind into it. I-impact engifisa ukuthi all the young ladies kwi-community yami ibone ukuthi anything is possible as long as you believe in yourself and uzama. Owengamele lo mqhudelwano kuleli unxuse abathungi kanye nabanye ukuba basebenzisa amathuba afuze lawa ukusikhangisa nasemazweni aphesheya. Cha singane ngoba i-competition ibuye ibe i-fashion runway. So kumele niyoveza indlela endidesigner ngayo kwi-country yenu ukuthi umuntu ayovela naye ku-international stage. Ngabanikeza ithuba ngeke ngibakhokhise sicela nje ukuthi sicela baxhasa abantwana ngeyingubo abazoyigqoka beba advertise bona. Akuyithuba elihle nakubona ukuthi umuntu akhanda iprofile yakhe ukuthi ezakhe impahla bemodelwa ngazo lapha kuma competition. Bavela ke abanye bakwazi ukulekelela izingane. Ngiyakhumbula nje ukuthi enye yama-costume trend ku social media ikhandwe iLuzipho Creation. Ngicabanga ukuthi abantu bayibonile yephuni. Sabuya nane best international costume eyenziwe khona la eSouth Africa. Amantombazane amabili
avela ngaphansi kamasipala uMvoti kanti ke eyodwa oGwini. Imeya kamasipala wesifunda uMzinyathi ibeke kanje. Siyaziqhenya ngalabo bantwana abalobe vela kithi eMzinyathi benza izinto ezinhle. Siyavuma futhi ukuthi sinama-challenge noma iy'nselelo zokuthi sibone ngilanga ukuthi into ziyenzeka ngendlela eyiyo nokuthi bayaqhaseka. Sizimisele ukubona amakhono ethuthuka endaweni yakithi, hhayi eMzinyathi kuphela, KwaZulu-Natal, ikakhulukazi masibona abasemakhaya. Ey'ndabeni ze-One KZN TV, kuBikuntombi Khonamvubu eThekwini. Udinga impendulo umphakathi wasehlokozo oGwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ukuthi ke kungani umgwaqo P71 ungaqedwa ukwakhiwa kuze kube manje. Lo mgwaqo ngaphansi komnyango wezokuthutha usoka High Flats uziyophelela eHibadini. Ngokusho kwelunga lomphakathi uBhekizitha Hlongwa uthi sekuphele cishe iminyaka eyishumi waqala ukwakhiwa lo mgwaqo kepha akawupheli kunalokho ukushintshashintshwa osonkontileka. Uthi ke njengoba uwubhuqu nje lo mgwaqo uyalimala uma ngabe kunimvula bese kubanzima kubashayeli usebenzisa. Umphakathi wasehlokozo oGwini oseningizimu nesifundazwe uthi udinga izimpendulo ukuthi kungani kungapheli ukwakhiwa komgwaqo uP71 ongaphansi komnyango wezokuthutha abathi sekuphele cishe iminyaka eyishumi ungaqedwa kodwa kunalokho kuloku kushintsha osonkontileka. Ilunga lomphakathi lithi intuthuko ayibonwa kule ndawo yabo. Inkinga esinayo sinengxaki yomgwaqo. Lo mgwaqo osuka High Flats koQwathaza wehle uze uphumela ezansi eHibadini. Umgwaqo waqala ukuqala nje umlungu okuyena washeshisa lo mgwaqo lo lapha ya uzophelele eBethani, indawo ekuthiwa iseBethani. Uphelile ke lapho ke lo mgwaqo lo wetiyela. Kwase kuqhamuka inkampani ke ezithize zakho enye yaqala yangakwazi ukuthi uqede asazi kwenzakalana. Kwaphinda futhi kwangena enye inkampani construction eyaphinda nayo yasebenza akuzange kuze kwenzeke lutho. Nayi ke manje esikuyona namhlanje na ke inkampani nayo sekuphele isikhathi eside ila lo nyaka lo ngizothi uka 5 years. Nayi site ngemva kwami akase kwenzeke lutho ule kulandwa inhlabathi imbozo kodwa akwenzakala lutho nje njengoba nje kuvotwa kuvotelwa ukuthi sibe nentuthuko kodwa intuthuko ayingathi inqabile la kuthina ehlokozi. Uthi njengoba kuzongena izimvula besabela ukuthi uzolimala futhi lo mgaqo. Umgwaqo sobanga nama truck emgongolo kwesinye isikhathi imvula mayiza imvula uyalimala umgwaqo wama truck avimbela yonke imoto mangabe kulinile izulu abhajo. Awukwazi ukuthi uye uyithuzo yakuphi nendawo ngoba phela umgwaqo wona wodwa lo oyimain esuka High Flats uyophelela eMzumbe. Manje siyacela ukuthi ke okanye labo ke abangase basincede ngoba phela ke sithi isikhathi nazi imvula futhi ziyaqala manje izoqala manje ngoAugust. Akukho esaziyo sikwazi ukuthi kuqhubeka yini inkinga ebambile. Kokunye abakhale ngakho ukuthi uDokotela Blade Nzimande owayengungqongqoshe wemfundo ephakeme wafika kule ndawo ngonyaka ka2014 wahlaba isoyi lokwakhiwa kwesikhungo semfundo ephakeme iPJ Phungula okuze kube imanje asikaze sakhiwe. Sinenkinga la saye basehlokozi sa applyela isikole savunyelwa. Senza yonke imigomo eyayifuneka sa applyela safuna indawo kweNgonyama Trust sayithola ilease yeNgonyama Trust yokuthi sakhelwe isikole. Okuthenga ukuhamba kwesikhathi kwalokhu delay kancane befuna lokwa njengano environment nazo zonke lezo zinto ezinjengana lezo yaphela leyo lease yayi 3 years. Kwathiwa si apply extension kuyona sayi apply extension sayithola yeka 66 years. Kwanzi kwa mase si apply sayithola kusho ukuthi yonke into za ama environment nazo zonke into ezazifuneka sagcina sizenzile zaphelela. Kuthe ngo2014 kwafika ungqongqoshe uDokotela uBlade Nzimande ezophendula isoyi la lesikole ngoba konke kwakwenziwa ngaso kwasekuphelile. Ongangokuba kwathi mase kuphele konke okwenziwa ngawo kwasekuthiwa izingane azitholele indawo ezingabe ziqala kuyona zifunda.
Eqhuba uthi abanzi sekubambe kuphi manje. Qasho o TLB bazumbula iziqonga bayiklina yaklini kwayiyadi nje livulekile. Kwalungethi sekufanele kwakhiweka. Kwalokhu kucashwa ngapha nangapha sathi kwenzekani kubikwa lokhu sithe sizwa kwathiwa I construction sitter ekuyona ephethe lento kukhona inkinga ekhona ingene ku-administration asathi administration yani leyo ibhodi la khona kwangathi lihlakaziwe uthe kamva selihlakaziwe lo bhodi lokwathiwa kuphonto administrator satshelwa ukuthi usekuphonto administrator lapho waphindwa wabaleka wena lo administrator wasitshela hayi usebalekile kwaphela kanje asathi kwenzekani yikhi FET eseduze lana the nearest FET ngemzimkhulu kufuna lezo ngane mziyoqasha emzimkhulu noma ziye site FET akho lutho la oluyi FET le ngane zasezithembe kakhulu ngoba zifunda la zifundela ukuthi zizoqedela zithola izitifiketi zasezinamathambo wonke aphelele eboyeni ukuzikhulukhuluza njalo umathemba. Omunye kukomiti lokwakhiwa kwalesi sikole uthi lesikhungo sasizoqanjwa ngishoshovu somzabalazo. Zaba nenhlanhla la ukuthi sibe neqhawe lomzabalazo okuyilona elacela ukwakhiwa kwalesikole licela kubaba uNelson Mandela ifikile ibhodi la yaka Sitha mayifika ibhodi yaka Sitha ikhuluma kahle kakhulu njengokuthi isikole nje ngesonto elizayo kuyaqalwa kuyalungiswa kodwa uma bebasuka emehlweni ethu kushabalala kanjalo. Imizamo yokuthola ukuphawula kweminyango yomibili ethintekayo iphunzile. Lo mbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisehlokozi. Isikole samabanga aphezulu Empangeni High enyakatho KwaZulu-Natal sibe ngompethe bomqhudelwano omncintiswano wamakwaya ubukade kubanjwe kaNdongozi yadume egoli ngempela sonto njengoba bebuyeke nezindondo zegolide ezine kanye neyodwa yesiliva. Ekhuluma nezokole indaba le1 KZN TV uthisha inhloko kulesi sikole uSizwe Zwane uthi ukusebenza kanzima nokuzikhandla ikhona okubalethela impumelelo. Babe ngompethe bomncintiswano wamakwaya South African School Choral Estate Fort obubanjelwe eGoli Empangeni High kancane ilokhu ivelile nje idla imhlanganiso emncintiswaneni eminingi singabalike umculo kuphela kodwa ngokwezemfundo ezemidlalo nangokunye njengoba ke bebemeli isifundazwe KwaZulu-Natal kulomqhudelwano bakwazile ukuthi ke bathole izindondo ezegolide ezine neyodwa yesiliva. Uthisha inhloko lesikole uSizwe Zwane uthi ke ubonga ukweseka abakutholayo nokubenza ke baziqhenye ngomsebenzi omuhle abawenzayo. Siyajabula ngendlela abasebenze kahle ngayo. Baphume uposition 1 emaculeni awu4 kwawu5 ebesinawo elilodwa liphuma position 2 kodwa ke lokhu nje kusenze sajabula kakhulu sibonga dedication yabantwana abazali nothisha esisebenza nabo nesikole nje sonke nesupport esitholayo njalo na kwi governing body kodwa ke siyabalula na uthi support esithola kwi-Department of Education King Cetshwayo district nobaba uMahlobo ko district coordinator naye simbonile siseka nobaba uButhelezi ucoordinator we-province yakithi. So nje siyajabula ngesupport sibonile nabantu bakwaZulu-Natal bephuma bekhona laphana eJohannesburg la besikhona nesupport esitholile sibonile nesupport beqhamuka nakwamanye ama-province basikhombisa uthando kakhulu nje abantu. Uzwane uthi lempumelelo yabo bayithola ngoba abantwana bayazimisela kanjalo nothisha babambisene futhi konke baneqhaza balibambile ukuqinisekisa ukuthi abantwana bayavelela kwizinto ezahlukene esingabala ezenziwayo esikoleni esingabala kezemidlalo izimfundo umculo nokunye. Wonke umuntu uyasebenza kusukela ku principal wesikole makuthiwa kiwe eklasini nami fanele ngibe khona eklasi engilifundisayo njengoba ngifundisa nje grade 12 life sciences makuza kuma sport noma ama extramural activities kune rule ekhona ethi wonke umuntu fanele abe nento ayenzayo ngoba phela egcineni njengoba sinezingane la zifana nothi zisekhaya so kufanele ukuthi ingane nengane ithole opportunity nathi si discover ukuthi yipi italent alayo. So kokuqala nje ukuthi siyasebenzisana sibambisene
wonke umuntu uyasupport okwenza kube lula nabazali ukuthi basupport okwenza kube lula ukuthi zonke izinhlaka zingene. Lesi sikole ke sizibekele ke imigomo nembono okuyiyona ka ukubalekelayo ukuthi ke bahluke kwezinye isikole. Success yempangeni lapho kuyivision njengoba sasho ukuthi i-vision yethu ukuthi we want to be an internationally recognized school and produce globally competitive learners. So iloko esikwenzayo njengoba ubona nje ingane siyesame ukuthi zihambe ama-tours ko-England lonyaka ke ziyahamba ezinye ze-Italy ziyodlala e-sport. Next year we are hoping ukuthi ichoir lethu solihambisa nalo kuma-World Choir Games. Lezi ke izindaba ze-1 KZN TV nginguSamkeliswe Nqulunga ngisempangeni. Ake siphinde futhi seyitolweni nebesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke izona ezihamba phambili namuhla. Ihlokwane ehamba phambili zithi umalume usola ngokudlwengula umshana. Kuhlakazwe uphiko lwentshalo ANC eMusadladla. Kanti ishaye umduvo isebenza esibhedlela eSegxobo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.12 maliqhathaniswa nedola laseMelika bengu-19.91 ku-euro yase-Europe, libe ngu-23.24 kupondo waseBrithani, kuthi intengo yegolide yona bengu-$2,465.81 ounce, kuthi intengo yolongahluziwe yona bengu-$80.69 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu labafana beStyle eMamelodi Sundowns uManqoba Mnqithi uthi isizathu sokwelula inkontileka kaThemba Mshishizwane ngonyaka odwa kakukhona ukuthi ngoba sebebona ukuthi emva konyaka kuzobe sekuphelile ngalomdlali oshaya into ecwakeme kuleli qembu nakwiqembu lesizwe iBafana. Ngokusho kaManqoba Mnqithi okuyisona isizathu sokwelula inkontileka kaMshishi ngonyaka bekungukuthi aqhubeke nalomqeqana okumanje angabe senethezeka nje ngoba nakhe nenkontileka ende neqembu. Umnqithi uthi ke uma futhi ezoqhubeka nokwenza kahle uzwane kuleli qembu noma ngabe siyela ngasekupheleni lenkontileka isayinile basangayelula uma nje kunesidingo salokho. Ngakho ke makungabe nokuqagula ngekusasala lomdlali kuleli qembu ngoba kuseva. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bomlilo othatha ushisa ikhotha zasedleba kokoshane esemabedlane ukamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.